Ekuseni ngifikelele Amen. ibandla lonke abafundisi bonke egameni lenkosi yethu Jesu. Ngokukhethekile ngifikelele umndeni ngegama Jesu. Haleluya. Angikale lapha sisinga ukujima baba. Yeah. Ngisindisiwe. Yeah. Jesu njengenkosi nomsindisi. Isayoni. Samukela uJesu. Haleluya. Izolo uNkulunkulu uwasambulela enye into bazalwane. Haleluya. Uthi ubaba mayekhuluma uthi uNkulunkulu mayedala umuntu. Inkosi yomusindisi wamdala zikhona zonke izinto. Yeah. Haleluya. Isezidalile kwakhona inkomo khona konke. Ngithanda lamazwi baba ukuthi sekwenzekile konke uNkulunkulu amdalile umuntu. Hamba nami. Asamdalile umuntu. Ukhuluma into eyodwa. Uyabuza. Ukhuluma lokuthathu phezulu. Ukhuluma lokuthathu phezulu ukuthi asimdala lomfanekiso wethu aphinda sifuze. Inkosi yomusindisi aphinda sifuze. Inkosi yomusindisi asasifuzile uNkulunkulu asenzile ukuthi simfuze. Inkosi yomusindisi singamanye amazwi ukhosi bonke bakubithi baba. Inkosi yomusindisi yonke into sasinikezwe yona. Kwafanele ngabe isihlahla ngabe usibizana inkomo ngabe kodwa wakhetha ukuthi sifane naye. Inkosi yomusindisi sekunjalo umuntu anikeziwe ukhosi ngazenza waphinde wonke. Nayi indaba engifuna ukuyikhuluma nomndeni. Nawo wonke umuntu lapha kahle ukuthi umuntu wasuphinduse uyona nje Incwadi ngokaJohane chapter 14 verse 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho zakubaba ngaphandle kwami. Inkosi yomusindisi uthi mina ngiyindlela asonile umuntu baba. Phezukokhosi bonke wadedelana noNkulunkulu. Inkosi yomusindisi bathi Jesu uphinde uyabuya kuwe uthi mina ngiyindlela neqiniso, akakho zakubaba ngaphandle kwami. Ngizosho njalo namanje kuseni ngithi akakho ngaya kubaba ngaphandle kwakhe. Inkosi yomusindisi mawulela lapha kwabaseKorinte uthi munye umlameli phakathi kukaNkulunkulu nomuntu. uKristu Jesu. Yebazalwane, uma ngabe wena ucabanga ukuthi kukhona okunye ongakulamlela okukhona emhlabeni akukho ngeke kwakusiza ngoba munye umlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Wanikeza ubukhosi waphinde wona endleleni. Wanikeza konke okwakufanele kukuhle. Inkosi yomusindisi wona endleleni. Hey, ngiyacabanga baba ukuthi ugogo wabuza nje ngoTumama. Wathi nama ngiyazi nje. Inkosi yomusindisi. Kodwa uJesu wathi mayephendula kugogo wathi munye umlamleli. Wathi mayephendula futhi wathi mina ngiyindlela. Leqinisa ngakho ngayebaba ngaphandle kwakhe. Inkosi uyazi mawubheka uyafunge amaspotha. Mawufunge amaspotha. Uyaleni, ulahlekile. Umuntu uyabona ukuthi ulahlekile ajika kuye endleleni okuyi. Kodwa thina siyahamba soyibona indlela ohamba ukuthi uyanhlanhlatha ke la. Ubona ukuthi le ndlela engihamba ku iyaluka lomuntu. Akhambeki kuyo. Aha, umuntu asabona ukuthi ngiyafana. Kodwa qhubeka hamba. Hey! Uthi mina ngiyindlela neqiniso. Akakhoza kubaleka kanye nami. Ugogo ukwazile ukubaleka. Uyayazi indlela ahamba ngayo. Inkosi yomusindisi.